Salisha saliphuphutha ihora lokuqala siyathemba ke nawe lapha ekhaya konke kuhamba kahle. Kuhamba kanjani ma guys? Ngabe kuyadisembeka yini? Hayi kithi inkosi yami lutho akudisembeki. Njengoba usibona nje sila itohweni liyashipiki ijob igama lahlelo ke Ekhaya Jikelele kanti mina nguNonqolo kwaMwalihle abangana limhlophe qwa. Intokazi ke yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala ngisahlezi naye uMakhulu Mandlunguthi. Usahlezi nami impela. Mbukeli ngoku singena kwi-Euro yesibini yenkqubo yokuqala ke siyibethe saqoshela ngayo kwaye ngoku sikhabela phambili. Nange-ke amanqaku esiza kuphathela wona kule Euro kanti uJulius Malema uthi umbutho we-ANC ime ngayo iMpuma Koloni. Ngoko ke umbutho wakhe uzama konke okusemandleni ukususa lo mbutho ulawulayo kweli phondo. Uyaqhubeka ke uqhankqalazo kumgodi iGold 1 kulandela ke ukugxothwa kwabasebenzi. Hlala nathi uzivele konke esikulungiselele kona kule Euro ingenayo. Ndimlo unonkanyezi inkanyezi ke enomsansa phakathi kwezinye. Masijonge eziphala phambili kule Euro. Let's thank our comrades who have come back to the ANC from that lost party called the EFF. Khona Jikelele we-ANC ufikile mbalula wamukele amalungu amasha eqenjini lakhe okukholakala ukuthi axebuke kwamanye amaqembu okhona kuwona EFF. Sanibonani umpumi lo ngisintshe niqhubekani nibukele Ekhaya Jikelele nisitholele isport, entertainment kanye ne-current affairs. Mina nawe sophumelela noma ngabe sebemelene nathi thando lwethu lomelele noma kungaphela kwalomhlaba. Ekhaya Jikelele ncwa. Usosiba Jikelele we-ANC umnumzana afikile mbalula wamkele imiqothi yamalungu amatsha kweli qela naphuma kweminye imibutho yezopolitiko njenge-EFF neminye. Let's thank our comrades who have come back to the ANC from that lost party called the EFF. And Yanibulela Makabani, and we say welcome back home. Ningalahli imbo yenu ngophoyane atsho amaXhosa thina nto zaziyo asothukanga siyayazi ukuthi bekuzawuba nje. We have heard you. You are not petty, you are political. You have given us political reasons today why you are coming back to the ANC. Other people, when they leave political parties, they are bitter. Nina, you are not bitter. Nithetha inyani lemsula ukuthi sihambile pha ebuxhaka-xhakeni. Ngenxa yokuthi besicinga bafana sithengiselwa imbo kanti nguphoyane. Ezi zikipa asizuzitshisa ngoba namoyo ongcolileyo thina sizazisa pha kumalema. They must see what they do with them. Okanye bazawuzikhipha sibaxelele ukuthi chithani nityiwe bahlekazi. Umholi weqembu i-Change Starts Now uRoger Jardine uthi uxoxisane nobengekade umakade bona we-ANC uMavuso Msimang ukuthi abe yingxenye yeqembu lakhe. Umsimang usule ngesonto ledlule eqenjini elibusayo ngelithi ukwehluleka kahulumeni iyona mbangela eholele ekuthena ashiye kuleli qembu. uJardine wabe isikhulu esiphezulu se-First Rand ukusho lokhu ngesikhathi ethula iqembu lakhe i-Change Starts Now eningizimu yeGoli. Phakathi ke kwabantu abayingxenye yeqembu likaJardine kukhona uMurphy Morobe, uNicole Fritz kanye noMark Haywood. Umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe lizama konke okusemandleni ukugudluza i-ANC emandleni okuphatha e-Eastern Cape. uMalema uthi lesi sifundazwe siyisizinda se-ANC ingakho kumele nakanjani okhethweni lwangonyaka ozayo i-ANC igudluzwe emandleni okuphatha. Nangona unyulo lonyaka ozayo lusemnyango, inkokheli ye-EFF uJulius Malema umemelela amalungu ombutho ukuba mawavame eluntwini kwaye bakhawulelane nezidingo zabo. Ukwathi uqoqosho lwephondo leMpuma Koloni lingakhula ukuba i-ANC ingaphuma ekulawuleni.
The survival of the ANC depends on the Eastern Cape. Everywhere else, the ANC is failing dismally, except in the Eastern Cape. That's why in the Eastern Cape, a double effort must be put in place so that the ANC fails in the Eastern Cape, and when it fails in the Eastern Cape, it fails the whole of South Africa and the uMalema kwavakalise inkxalabo ngoqoqosho lwelizwe loMzantsi Afrika. The economy of South Africa has been stagnant, and my suspicion is that we're growing negatively, and they don't announce it to protect him, because once you announce the negative, it means economic recession. And they don't want South Africa to be declared that it is under economic recession because it's under Ramaphosa. But once Ramaphosa gets out, you are going to be confronted with the reality that our economy is negative growth. Lo mbutho ukwagxininise umba wokubuyiswa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Umphathiswa wemithombo yezimbiwa namandla uGwede Mantashe uyigxeke kabukhali imeko yomkumgodi iGold One njengoko abanye abasebenzi bebanjwe ngaphandle kwentando yabo. Bangaphaya kwamakhulu amane abasebenzi abahleli phantsi komgodi besenza oku ke emva kokugxothwa kwabasebenzi kunye nabo. Amazwe acele emakhulwini amabili ayingxenye yengqungquthela emayelana nokuguquguquka kwesimo sezulu iCOP28 abhunga malunga nesivumelwano esingujuqu sale ngqungquthela kulonyaka. Lokho kuza nje kulindeleke ukuthi iphothule kusasa le ngqungquthela emayelana nokuguquguquka kwesimo sezulu eqhulwini kubhunga ngokuthi engabe kufanele kumiswe ukusetshenziswa kukawela kanye negas njengoba kukhona amazwe aphikisanayo nalesi sinqumo ngelithi athembele kulezi zinto. Umphathisa wezabasetyhini ezolutsha nabantu abaphila nenkubazeko uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma phehlelele iphulo leentsuku ezi-365 lokulwa izixholo-xholo ngokwesini eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal. uGqirha Dlamini Zuma besonga iphulo leentsuku ezili-16 zephulo lokulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Ungqongqoshe uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma, undunankulu waKwaZulu-Natal nezinye izicukuthwane bahole imash ethi Being in Her Shoes kokubambisana nabesifazane ekulweni nodlame lobulili. Izibalo zakamuva zobugebengu zikhombisa ukuthi phakathi kukaNtulikazi noMandulo kulonyaka angaphezulu kwe-1,600 amacala odlame lobulili abikiwe esifundeni saseMgungundlovu. Izinhlangano ezizimele zifuna kube nezingxoxo zokufundisa abantu ngodlame lobulili zithi ukukhuluma kumele kulandelwe yizenzo. Abaningi bethu baqhamuka kwi-past ene-violence kakhulu enodlame kakhulu, and abazali bethu uthola ukuthi abazange bayidile nayo i-violence. Sukuthi kungabi into eyi-event eyenziwayo efika once off ihambe, but asibe ne-program ekhulumisa kakhulu umfana noma umuntu wesilisa ekukhuleni kwakhe ngokunjalo nokuthi abe ubaba oqotho. Ungqongqoshe ehhovisi likaMengameli wezabesifazane, yintsha kanye nabantu abaphila nokukhubazeka uDokotela uNkosazana Dlamini Zuma unxuse ukuba izingane zamantombazane nezabafana zifundiswe ngokulingana. Sithi futhi kubalekile ukuthi emakhaya ingane sizifundise ukuthi umfana nentombazane bayalingana, kufanele baphathane ngokuhloniphana. Undunankulu waKwaZulu-Natal uNkosikazi uNomusa Dube-Ncube unxuse izisulu ukuthi zingawahoxisi amacala avulelwe abasolwa ngoba lokhu kuphazamisa imizamo yokulwa nodlame lobulili. Ingononhlakanipho Magwaza, ezindabeni ze-SABC eMgungundlovu. Sekwengezwe amaphoyisa ayinkulungwane njengoba sibheke emaholidini okuphela konyaka. Lamaphoyisa amasha azoqala ukusebenza ngemhla ziyi-15 kuZibandlela. Ungqongqoshe wamaphoyisa uJenene uBhekicele ubekhuluma nabeindaba malungana nezinhlelo zezokuphepha kulamaholidi.
Njengoko sekushiyeka iintsuku ezili-15 kufike iChristmas sele kuqala neeholide zehlobo, abasemagunyeni kwinkonzo yesipolisa baqhuba bayaligangatha belungiselela ukungena nokuphuma kwabantu kweli ngohlobo kwakunjalo phambi kokuqala kwe-COVID-19. Ngamakwana amapolisa ali-10 lamawaka aza kutyalwa kulo lonke ili ukuqala ngoLwesihlanu. We are now in the second phase of enlisting 10,000 police officers who will be graduating from various police stations, academics throughout the country in the coming week, to be more exact, from the 13th to the 15th next week. Njengokulindeleke abachitha ikhefu mbombozone zeli abasemagunyeni abazokulala behlayo ukuqinisekisa ukuba abekho abangena kweli ngongekho mthethweni. Kwiveke ephele amapolisa abhaqa abantwana abali-14 bebengenazo impepha-mvume zokuba kweli emhlakoloni. Iphulo lamapolisa leeholide zehlobo liza kuqhuba ngokubambisana ne-Operation Chanela kuwo onke amaphondo eli. Amapolisa andi aza kuqinisekisa iiholide zehlobo ezikhuselekileyo. Njengamanje ke mbukeli sekuyisikhathi sokuthi ke sibheke lapha kwisimo sezulu ukuthi kume kanjani ngoba siyazi ukuthi cha kuneyimvula nje ithe ichithisa ezweni lonke. Emva kwesimo sezulu kwemakholi kuzobe sekwenzakalani? Sikhethe imvula. Yes, sizoshaya uxoxo lomnandi lwenkondlo. Ungalingeke ukhuthele nasisimo sezulu. Sibonga kakhulu ngesimo sezulu njengoba benguthembisile ke mbukeli njengamanje sekuyisikhathi sokuthi ke sizwe inkondlo emnandi ephuma lapha kusonkondlo uNusem imnandi ithi maye. Ewe asazi noba bangahlala phansi okanye basukuma babukeli kodwa ke mbukeli iqongala lakho Nusem. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Njengamanje ke seyisikhathi sokuthi ke sizwe inkondlo emnandi ephuma lapha sonkondlo wethu osivakashele namhlanje la ekhaya Jikelele uNusem emnandi ethi maye.
lalela bhekana nesibuko manje uzitshela ukuthi uyasithanda ngokuphelela Manthela ukhumbule basuke bebhekane nomhlane wakho ungabehleka bayazonda bahlula ukuqonda bayahleba wena ungumpetha mhla washona wena iyokuthina bayokukhumbula bakubone nokubaleka kwakho mhla washiya lo mhlaba ngithi mina smile musukhala noma sebeyiphula inhliziyo bathande kakhulu ngaqala isithu siphe zombili zihlathi masikushaya uthanda njalo uzulala injabulo isekuthuleni ubadedele basitshela ukuthi bazi kangcono lapho umhlaba uhlonipha abahloniphayo izitha zakho singabalandeli bakho ekuphumeleleni kwakho bayokhala wena njalo njalo uvumela umoya wakho balondoloze uyinkanyezi kukhanya kwakho kuba kufishela ubumnyama kabaxhopha uyabona isitha sikuthanda okudlula abakuthandayo konke okwenzayo silangazelela ukukubona qina ke qina usiduduthi ungabukeki kuntelentele kubona Asap Sibonge kakhulu kuNusem ngenkondlo yakhe emnandi ethi maye uyabona manje nje umuntu usethe sekuyisikhathi kodwa njengamanje ke makholisa ukuthi ke sibheke lapha yana ukuthi kwenzakalani kumaphephandaba Ewe mbukeli sijonga kweziphala phambili ezithe zenzeka pha kumaphephandaba kanti ke mbukeli imbutho i-Change Starts Now ukhokelwa nguye uRoger Jordan oqaliswe ngokusesikweni kwiziko lokuxhobisa eRiverlea phezolo utsala ke amachantliziyo adumileyo njengoMark Haywood noNicole Fritz Amaheke azene impukane ezihlaza athi lo mbutho sele unyuse imali yomnikelo engaphaya kwe-billion yerandi Kusalindelekile ke ukuthi sibonakale sanda isibalo samaqembu ezombusazwe njengoba sibheke okhethweni kazolonke lango-2024 abanye abantu ke bavamile ukuvumbuka sebesungule amaqembu ke phaphela emva kokhetho iningi lawo liphelela nje emoyeni uma kubuywa okhethweni Kanti ke bangabe siqhubeka phambili ke sibheke lapha kwi-City Press ukuthi khona kuthiwani uzokhumbula phela mbukela ukuthi uLindwezulu ungqongqoshe wezenhlala kahle yilapho ke kuyaye kubhekelelwe khona izisulu ezahlukahlukene emphakathini uyasolwa ke lapha ukuthi kunesamba semali eziyizinkulungwane eziyikhulu zamarandi obekufanele ukuthi kuhlomule kuyo labo ke bazisulu zodlame oludlelana nobulili kuyaphawuleka ukuthi ke kulesamba semali asizange sifinyelele kulabo obekufanele ukuthi ke bahlomule kuso kepha kwaba imali ephelela nje emoyeni Zininzi ke mbukela izinto ezishiye uluntu lunexhala malunga nendlela elawula ngayo imali yoluntu masethembe ke mbukela into okubana egqibeleni impendulo iya kuphuma kulomba
Kanti mangabe ke sibheka lapha yana ephephandabeni isolezwe kunodaba lapha olukhomba ukuthi kuye kwaba khona ukudonsana ngezihluthu phakathi kwabefundisi belinye ibandla. Kuthiwa ke lapha wembukeli hayi bekubanga umnikelo impela kuthiwa kube ngongaphansi nongaphezulu omunye ethi awuze ngakuye nomunye futhi ekhala ngokuthi cha kufanele ukuthi uphelele ezandleni zakhe. Imbukeli yabona ke xa kuthiwa imali ingxaki enkulu kuba ixhaphakile into yokuba icawe ziphele ziqhekeka ngenxa yemali. Ubundlobongela ke yinto esingayikhuthakaziyo kwaphela mbukeli, sinethemba lokuba kweli bandla baza kufumana ke isisombululo egqibeleni. Kukangako ke mbukeli besiniphathele kona kumaphephandaba. Ukhumbuza nje mbukeli sesaqala kaloku ngalo iphephandaba iSunday Times, salandela ngeCity Press, sayiqukumbela ke ngalo iphephandaba leSolezwe. Masithi qhweke siphatela amatyala qiniseka awugqusha lazi ubukele inkqubo oyithanda kunene iEkhaya Jikelele. Mbukele uyazi ukuthi ngeke nganitshela ngadlula nje ngathi lapha ekhaya Jikelele angeke ngempela uze usiqede asiphelelwa ngempela. Sikuphathela ke uqweqwe likasonkondlo kanye nomculi uMbuso Khoza uhamba ke nodokotela uNduduzo Mkhathini bazosixoxela nje ngequbula kanye nje nangohambo lwabo kulemboni. Asikusho ukuthi ke sizizwa sithobeke kakhulu ukuba nabo lapha endlini zokusakaza siEkhaya Jikelele. Njengamanje ke mbukele uzobe sengiba nengxoxo nawo ukuze uzokwazi ukuthi ke yini lapha phezulu kwayo. Sanibonani sinamukele lapha ekhaya Jikelele, sithobeka kakhulu ukuthi sibe nani namhlanje. Sanibonani, kuyintokozo nakuthina ukuthi sibe khona la. Yebo baba. Thokoza thina Magalela. Wena njengengonyama. Oh. Babu umbuso ngicela ukuqala nje ngokuthi ingoma ekhaya ilembe yelembe. Sengithi ekhaya Jikelele yakizwa yini? Yashaka ilembe. Ngifuna ukwazi umqondo behind ukuthi kwenza kanjani uma ngabe ungena lapha e-studio wenza ingoma njengale ngoba mina mangiyilalela ngizothi ngesingisi ngizwe spiritual kunalento eyithintayo ngaphakathi mangabe uyilalela ukuthi nje umqondo wakho wawukuphi nangokomoya ngesikhathi kudidiyelwa le ngoma. Mangakhuluma iqiniso ngangingazazi ngoba kwasekuxatshene e-studio ingaphumi le ngoma efunekalayo. Kwathi ngicela ukubuyela kokugcina mangifika ngale ngathi masengilalela nami ngeze ukuthi ayibo lento iyacacisa ukuthi akuthina esisuke sicula akuthina esibhalayo kepha siwumphumela walokho okhokho bethu ababefisa ukuba yikhona. Manje mangabe siza lapha iqubula ukufikele nini kumqondo nokudidiyela lona? Usho iphela ngoma ethi iqubula Nkosi. I-producer uMakhathini kwi-album entsha uNduduzo Makhathini le ikwakuyi composition kaMkalwendlela. Akampande samshiye hlobane qubula Nkosi impi zinyalele ndlovu bathi salishiya ehlobane. Hayi bayafaka manje. Bekunjani nje ke njengomdidiyeli ukudidiyela iqubula? Kujabulisa kakhulu ngoba I think umnotho omkhulu kukona kuumlando. Kusho ukuthi ke kuba nethemba nathi kuthina ukuthi izukulwane ezilandelayo noma singakwazi mhlawumbe ukuthola encwadini kodwa ingoma iphenduka ibe leyo ncwadi nokuthi ke umlando wethu uhlala khona lapha engomeni nendlela zempilo zabantu. So kuyadlulela ekutheni siyaqopha nje umculo sisuke sifundisana noma sibonisana ukuthi ikusasa sifuna izizukulwane zisibone kanjani. Yebo. Manje ubungasitshela nje Makhathini ngealbum le ethi abasemkhathini. Ayisenthinta enye into ke manje ngoba phela lapho abasemkhathini ingoba phela thina asibona balana. So ke nje ububona isibongo ngapha uMakhathini kusho ukuthi kuhlangene nezinto zesikhathi osokuhlangana nezinto zasemkhathini ngapha uMkhathini. So kunento esho ukuthi cha lezi ibongo ziyakhombisa ukuthi khona ababeyazi okhokho bethu mayelana nenkanyezi mayelana nelanga
engathi ke masibheka manje mhlawumbe sesikulento ekuthiwa modernity mhlawumbe lezandlela ziyadinga ukuthi sizikhumbule nathi ukuze sikwazi ube nento esondele kuthina esikwazi ukuyibiza eyethu so ukwenza lo yamsebenzi ngempela kwakukakhulu ngale ngxoxo esifuna abantu babe nayo emphakathini ukuthi ake sibhekeni ukuthi sishiyelweni kunalamafa esishiyelwe wona kodwa ke azodinga ukuthi sibe nendlela ezithile zokulalela ezokuthi sikwazi ukuthi sixhumane nemiyalezo eyayishiwe okhokho bethu khoza ngiyibuze mangikuzwa usuhlezi usuchaza umlando ngiyibuze ngithi engabe mhlawumbe ukhona yini because abantu abanjengawe ngibona ukuthi kungaba into umqondo obuhlakani ukuthi mhlawumbe kube nomuntu osemva kwakho ozothatha lonke lolu lwazi kube ukuthi naye lokhu lihamba kanjalo ubonise kubaleke kanganani ukuthi intsha izazi ukuthi iphumaphi iyazi nomlando ongqono ukusho ukuthi kodwa khoza ngoba olusuzohamba siyakubona kuyadla hawu kahle cha lutho awindawo kubalekile ngoba baye bathi umuntu owumdansi akukwazi ukukhulunywa ngokudansa kwakhe kodwa kungashiyo ukuthi udansa kuphi kuze kuthiwa uyahlikihla unyawo kusho ukuthi thina kumele ke nathi siveze ukuthi siphuma kobani sizalwa ngobani ngoba ngisho emzimbeni wakho lento ebiyinhla lezi ezibizwa ngama body cells zonke lana zicabanga ukuthi umuntu ngamunye zizonke kodwa mase zisakha siphelele kusho ukuthi khona la siqhamuka khona sonke singabantu ngakho ke intsha yethu emva kwethu masidlule noma sisidondolozela kuyoba nenhlambe enkulu kabi kuthiwa awubheke babegcwele phesheya kodwa ayikho into ebambekayo nefundekayo abashiyela yona ngicela vele usitshele nje kabanzi ngalo mcimbi lo uthi uzobunini kanjani imininingwane for umuntu nje ofuna ukuza ukulempela sonto nje esiya kuyona kusho ukuthi udokotela uMakhathini uwethula umsebenzi awuqopha obizwa ngamathambo asakhuluma ngalamathambo achithwa kodwa manje sesibuka ngokwesola manje ukuthi iyiphi enye indlela yokubukela phambili endulo babengachitha amathambo okhokho bethu babebuka imilando bese bebuka ingane ukuthi usho ukuthi lo mayiphethe kanjena ubani konje wayenjena ubani bese kuthiwa ukhamba lifuza imbizi izingane zethu ziyosho yini zona ukuthi ukhamba lifuza imbizi njengoba uphuma ondini kune Princess Magogo Street lapha eondini kungenxa ukuthi kunogogo owayekade umntwana wasendlunkulu ozalwa uSeludini uZulu oyedlala vela nje Adokhalile kweli phansi uhelo ngavitha kudokodo wayithanda athwaka wanina lo mntwana ngakawanina lo mntwana athwale ndoda waqece Sazi olendo tewache haye gasazi babedlala lezi ngiyayibona nje lento oyiphethe kodwa ngicabanga ukuthi nje into instrument Makhathini makabuza nje mhlawumbe kuthatha isikhathi esingakanani ukwenza umsebenzi onjengalo kuyahluka ke kuya nangokuthi ke mhlawumbe ngaleso sikhathi siwenza sikhethe liphi igumbi noma istudio la sowenzela khona kodwa ke ngathi imicabango nje akama concepts sisuke sesinawo sisuke nje sesiyoxhuma imsindo evumelana nalezi zinto esifuna ukuzikhuluma kodwa ke I think lo wokugcina umsebenzi kaMkhathini uthatha isikhathi ngoba siwenze ngalesikhathi se lockdown manje ama files athunyelwa le eNorway kodlala omunye aphinda abuye athunyelwe ngapha eGoli kudlala abanye bese yathathwa yomixwa ngale Amsterdam in the Netherlands bese yathathwa futhi aye US so I think kugcine sekuunyaka ithatha unyaka unyaka ongajwayelekile ke neze usho ukuthi ke kulezi akhathi besiphila kuzona kodwa nje uzilindile nawe wathatha isikhathi I think ikhona into yokukhulelwa umsebenzi ukuba badala ukhumbula thina sikhula uthi umuzo cela usizo kubaba ofuyile uthi sekwenzeka icala indoda nami manje sidinga ukuthi ihlawule
athi hayi awuhambe ubuye endoda ngisasa khe ngibone lapha bafethanika amakhehla kudala ayamele yathatha isinqumo nje ngaleso hayi sithobeke kakhulu siyabonga kakhulu ukuthi nizenzo zivakashela la ekhaya jikelele sinifisele nje konke okuhle nenza umsebenzi omuhle siyawuthanda kakhulu nginesiqiniseko futhi nabantu emakhaya bawuthanda kakhulu umsebenzi wenu siyabonga kakhulu nibe nje nosuku oluhle magalela kaso njengengonyama ubonga mina umtshali yebo umtshali yebo siyabonga kakhulu mbukeli ke lapho ke bekuwumbuso khoza umkhathini kanye ke nodokotela uNduduzo Makhathini kuyajabulisa ke mbukeli ukuthi njengoba nje sisakaza ngolimi lwesinguni nje sisakazela ke abantu siphinde futhi ke zivakashelwe zincitha buchopho zolimi kanye namasiko okwamanje ke mbukeli asinje qhu 8 lo sizobuya emva komzuzwane ungalingi yendawo yazi ke umhlaba uzokumangaza ngoba umbeswe ngameva kanti futhi uyahlaba uma sengijikela nawuwe bengwethembe kangaka bonke labo ongikhuza ngabo usokwazi ukusineka nabo uzoveze lo mhlathi nebamba kodwa ngeke ngithi mhlambe lokho kuyangimangaza noma ngiyaqala cha phela mina inzondo ngiyazi kahle inzondo yanginamathela ngakazalwa isifiso ezimbi zengifice ngisavundile esiswini isikamama besibiza ngamagama naye futhi wayengenaqala iphutha lakhe nje kwaba ukuthandwa kanti uthandwa indoda ethandwa yibo bonke abantu ingane nomama nezalukazi zakhona ezinomkhuba base bewubhidliza umuzwa wasekhaya babhekisa phezulu ubaba bamphendula isilwane okujiya komuntu ke ngikwazi kahle akungixaki umuntu egcine sengakwazi nawe uthubani uthi mawuqhamuka ubuso obushintshe manje ubone uthi ngathi ngiyamnukela manje lokho ke nje akungixaki mina into ebiyongimangaza ukungithanda uthi usuwabone wonke amaphutha ami uthi cha wena ngiyakuthanda futhi ngizohlala ungithulise mangikhala sifunde ukududuzana zithi mayiqhamuka izitha azokhuluma manga ngegama lami ubatshela uthi phela mina uNosipho ngimazi kahle futhi njengoba ngangishilo ukuthi ngiyamthanda ngizohlala ngoba nje lo mhlaba ubuswa inzondo vele ukuzonda umuntu kulula kabi kodwa nje ukuthanda well we cannot say the same about that siyabonga nokhanyisa